Sanibonani, welcome back to my YouTube channel. Yabona South Africa nje, mongafuna ukuduma uwena nje ongafuna ukuduma nje. Yabona nje ubulalele le video nje le. Mofuna ukuduma ungaduma manene before that. Faka like lapho, press like, leave a comment. Le ntombazane le bathi Unomarraly. Unomarraly ke udume ngokuthi uhamba amarali wonke. Uyi-IFP, uyi-ANC, uyi-Khongolose, uyi-MK, uyi-Useshinxela, uyi-DA, uyikho konke nje ongasukucabangi. Uqala ukugqama-ke ehamba amarali-ke ebonakala left and right. Kathi umngani wakhe wasethatha wamhlanganisela isithombe-ke bathi bayambona-ke abantu ukuthi abona ngogele. Manje usebizwa ngapha nangapha-ke. Yonke indawo iyabizwa ukuthi woza. Kodwa ugelena uthanda i-IFP. Kazi ngaze ngalamba, ngiyazi into engiyikhulumayo ihlangana into engiyishoyo. Ulambe ngempela kodwa phela asisile ngokulamba la sizokhuluma ngoNomarraly. So Unomarraly-ke muva nje usihlaliswa ngaphambili. Kodwa i-action isifuna ukumthatha futhi naye usefuna ukulalela ngakhona. I-action simthathe yazi yomkhulumisa yambeka istage yazomtshela ukuthi akathole imanifesto. Imanifesto ye-action esethule uNomarraly-ke. Ugele lisho ngomngane intombazane nje encanyana yasemnambithi efana noKhuzani. Mobhekisisa nje uyithi inhla ungayibhekisisi kakhulu azoyitshela uKhuzani omncane. Nanga uNomarraly ekhuluma.